Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena one-box store, kuwena onezitolo, ingama uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibhenji, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze bhizinisi lakho. Ubabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisi lakho. Shayela Babu Dokotela njengamanje ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo yesizwe bawujabule mfana namuhla kathi kehle nomfana ogqilazile mfana ogqilazile sithobeka kakhulu Babu Dokotela babo yesizwe bawujabulile and ngiyabonga kakhulu ngine team engisebenzela extremely well eseJohannesburg ngenzela uTikTok nengane yakho one day izongisebenzela no matter ngabe bathini ngoba Dokotela but one day I will employ your child. One day I will employ your child. You'll be surprised igrosa ngelanga ozoyidle fridge i-braai pack yayo biphuma kuBabu Dokotela babo sesibawujabula because I've got a mission ethi I have to expand my wings. Ngifuna uku-establish strongly eMpumalanga. Ngizo-create i-team ezoba strong kakhulu eMpumalanga. And then believe you me, senginayo umuntu ozoyihandlisha and she's academic and she's very disciplined. Uzobe handlisha lo team leyo yaseMpumalanga. And then mase ngithi go and then people must go. But into ezokwenzeka laphana asimthathi umuntu ngoba sizokwenza i-vetting. People abathi Babu Dokotela we are not South Africans, definitely we cannot take you. We cannot take you. Reason why you don't have a bank account. I've suffered a lot. Nginaye umuntu waseZim obengisebenzela uTikTok. Mase kufuze sifake imali wasinika i-bank account yaseZimbabwe. Of which it could not happen. If we're a foreigner, you must have a account number as a South Africa, or not this number 1A. You must have account number because Mrs. Kufile imali asifuna ukwenzela imali engathi forex engathi money laundering because we be screened for that ukuthi sifake imali to foreign countries kanti thina wena usuku usenzela uTikTok ngoba ama mission is one. Sengikubonile ukuhlupheka kwengane zethu. I understand because awuyazi into engisho ingane zethu zilala nobaba abano 48 abano 47 years abadla ama ARVs without a condom because abazali abanalutho ekhaya ngalondlela ingane ilambile. Ngikhuluma ngane na 22 years. Ngikhuluma ngane na 22 years as a father, as a parent. Nginengane zamantombazana. Into engiyibona lapha is painful. Ngalondlela ke kumele ukuthi ngikhulise umsebenzi. Ngizokhulisa umsebenzi in a huge standard. Mengiqeda ngeMpumalanga ngifuna ukungena eEastern Cape. I've been in Eastern Cape. Ngibonile into engiyibone laphana. No one can tolerate it. And then angikusho lokho ngolesi abasegoli baholwa ngolesine. IMpumalanga sizoyiholela ngolesihlanu. Angeke bahole ngedate efanayo. IMpumalanga izohola ngolesihlanu. Kuzothi igoli lona abasegoli bahola ngolesine. Then unfortunately abase KZN balinke kulabo abasegoli ngoba ihead office esivule njengamanje isegoli edila no TikTok nje kuphela. Asikho ke lapha. Namhlanje ake sibuke kwishi i-topic yethu. I-topic yethu esithi Izishimane. Yindle but izosiza bonke abantu. Number 1 ngifuna ukuthi sikhulumelana nomuntu othi Babu Dokotela, I'm a pastor. I'm doing one-on-one. But people are not paying. Uthi umuntu Babu Dokotela, I'm selling insurance. I'm a financial advisor, but people are not responding. Babu Dokotela, I'm an attorney. I'm an advocate. I don't believe in Muti, but now I think I need Muti because most of my offices are closed because I could not pay rent. I'm an accountant. I sit with millionaires. I sit with very rich people. They come into my office, but they don't want to pay. If low level yempilo udinga umuntu weshimane, it's 1,000 rand. I must tell you, it's 1,000 rand. Lo muthi uma ufuna intombazana wenza nje nake. Njengoba asiqale nje ebushimaneni. Uma ufuna intombazana uyisaba ugodola. Noma ingakuniki ispace ukuthi uyishele. Wenza nje na ngiyakunika lo muthi, umuthi uthatha iconsi lomchamo uhlanze nalomuthi wakho khuluma ukuthi ngithi sibani njengamanje ngifuna ukuthi ube ukuthi nokuthi ngifuna ukuthi uma weqa la
ningene kuyena nikhuphe nohlala ekhanda bese niyamvumisa yonke into engizobe ngisho kuyena. Lo muthi lo if ingakutshela ukuthi ngifakeni phakathi uzoba ngiyona inyanga. Ngizoba ngubaba owazi imithi. Mina ngihleze ngisho ngithi kunabantu abama red flag inyanga esebenzayo. Phuma past 4, phuma past 2 yafundisa isa red flag ubaba owazi imithi loyo. Lo muthi lona ngifaka amafutha ebululu. Ngifake ikhanda lemambe ehlaza, ngafaka umqala wemambe ehlaza, ngafaka umsila wemambe ehlaza. Umzimba wonke ngangawufaka. Ngijumpula lapha emsileni, jumpule ekhanda, ngijumpule la emqaleni. Bese ngiyihlanza, bese ngifaka amafutha ebululu, bese ngifaka le nkonike lezi ezinye. Lo muthi umuso usuyawukhuluma, umuso usuthela phansi. Umuso usukuthi kanje ezandleni. Umuso usuyamxhawula uma engena, uma emenibonana. Lana ke uma ukuthi ke usebenze office, abantu beza kuwena office uyena accountant, they come to you. They come to you. Hug them. Give them love. Handshake them. Give them respect. Kanti uyazi ukuthi la awela khona usuthele umuthi. Njobe ezokhuleka nawe ku one on one. Evese pake ukhanya polity lapha makhanda. That person has money. But a lot of money. But akayimisela ukuthi angayinika wena ubuhamba ngevene elincane kanje. Thatha lo muthi ezokunika wona and then make it clear and declare. Usho ukuthi ezwini lenkosi siyazi siphila ngabe inkosi kodwa kungabe ngoba singakuthembi. Izinto zomhlaba ziyasehlula. Ngicela ke inkosi lo muntu njobe ezongena la nkosi. Ngifuna umsubmit lo muntu lo umnikele. Ngiyacela ke inkosi lo muntu ngicela njobe ezongena la ngalo muthi lo udeclare enguniko Babu Dokotela. Ngicela ukuthi lo muntu umvumise ukuthi alekelele ezintweni zebandla. Asinazo imoto, asinazo ispeaker, asinazo ama-screen ebandleni, asinayo i-nutrition okondliwa kwezintandane ebandleni. Ngicela lo muntu ezongena la nkosi ngoba lo muntu unemali. Akube wena kuthatha over. Awungene lo muthi kuyena ngeenyawo uze uyohlala ekhanda. Umuso uvuthuzela phansi, umuse ke mase sengenile mase siyakhuleka naye ubeka isandla kanti ubeka lo muthi la okhakhayini, ubeka lo muthi lemahlombe. Ayikho into angeka kwenzele yona. Ayikho into angakwenzele yona. Lento wena oyishilo uzoyidigesta, ayidelete yonke ama negative effect kusala ukuthi uyayenza lento yena. Phele kanjalo. Ngoba lana sisuke sigoba inhlanya ezisuke zinemali into eyisimanga but esingafuni ukusiza ngalutho. Noma ngabe wenza as long lo muntu eza kuwena lo muthi kuwenza kanjalo. Uwenza kanjalo. Kuzothi ke omunye ke wona ke into ozowenza ke wona ke ufaka umuthi ekuthiwa ubheka mina ngedwa. Umuthi o strong kakhulu lapha esufakile. Then ke wona uzowupheka ke nephiko wona nawo futhi we1000. Wona ke uthatha iphiko lenkukhu. Ulana une client elizayo kuwena ngolesithathu ebusinessini yakho for consulting yonke le nto le. But uyalazi ukuthi linemali. And uyabona leni yakhona awuzukwazi ukwenza lo muthi. Awuzukwazi futhi ukumxhawula. Into ozoyenza uzothatha lephiko lenkukhu ulibilise nalomuthi ungawufaka usawuti. Mase ke uyaludla lephiko leli uzohlala phansi kwi-floor, not in any furniture. Sit down on the floor and then eat this chicken wing and then make a declaration and command that usibanibani okasibanibani ngithi njengamanje idla nansi into engikunika yona. Ungangiphikisi into engizoyikhuluma nawe kusasa. Yonke into engiyikhuluma nawe ngifuna uyivume. Mina ngusibani okasibanibani angifuni ube ngaphezulu kwami. Uma uzothatha amathambo ungaphonsi lemgqome nadoti. Wathatha wadiscard emgaqweni. Umuthi Izishimane ke loyo. Lento uyifaka entombini. Lento uyifaka kumuntu omazi ukuthi unemali. Uma nemali, njoba nje wena uyokhuluma nommeli ngodaba la kaRaf, uyamazi mshaya iqala. Uqambe yafika ngomsombuluko, usumshayile. Uzomshaya ngesonto ebusuku umsombuluko uvukela kuyena. Uyothi ufika yonke into ade icabangile ngabe embi useyishintshile. Usecabanga ngisho ukuboleka. Khonto esibiza ukuthi advance. Athi ngicabanga ukunika u50,000 advance kule mali izophuma. Usiyaqala manje uyakuboshwa xa ke usefuna nokuboleka ke manje ukuthi mekuthi akwenze usiyakuboleka ke manje. Because kunomuthi kaBabu Dokotela usebenzisile.
Yabona le mithi lesinika yona. Sinikele ukuthi niyisebenze because sina we have used it imithi and we have researched imithi. And in imithi esinika yona we know i-potential yayo. It is potent on its own. Engisho ukuthi iyenze lento lena ngokuthi manje awuzukwazi lokuyomshela. Awuzukwazi lokuyomshela. Njengoba wena uhlele ku wheelchair uyasola ukuthi umakoti khona into ayenzayo. Awuzukwenza lutho futhi. Mushaye ngale phiko lenkukhu. Mushaye ngale phiko lenkukhu. Pheka le phiko lenkukhu wena emini njobe engekho. Uthathe le phiko lenkukhu uyolifihla. Ebusuku uzovuka ngazi ukuthi umuntu oyobuka i-TV. Uma uthanda ulalela ethi uzibukela i-TV uze kushaya 11. Ngokuthi ke u-medical condition yakho ayikuvumi uhlala kwi-floor. Uma eseselele ngo-11 11 lapho nje uyalidla lephiko leli. Elele la endlini. Uyalidla lephiko uyakhuluma khuluma. Musu uthatha lamathambo lawa ugagoqa nodoti uzowafihla. Musu ucela ingane ezoyiphuma ukuthi ngicela ungilahle lento emgaqweni. Ungayilahli kodwa la endlini. Ngifuna lento mina ngesikhathi usuyogwedla wheelchair usuyolala embedeni. Lento uzoyiphupha. Ayitshela mhlawumbe kuzoba nesifo elekhaya uphuphe ukuthi kanti cha wena ubumdlisa. Nomqashi wakho ke mudlise akukhuphulele imali. Elele ekhaya umdlise ngephiko. Lo muthi ke uyi-1000. Sikuneyona nge-1000 lo muthi. Kumele ukuthi sinike imithi yokuthakatha okuhle. Ukuthakatha okuhle kodwa. Babu Dokotela bawesizwe bawujaba mfana omhle yakhe ehlala umuzulu amancengezi. Ngithi mina siniphathele umuthi kuthiwa Izishimane. Siyathobeka. Inamba uzongithola kuyona iyona lebhale escreenini. Siyabonga. Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena one-box store, kuwena onezitolo, ingabe uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibhenji, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze ebhizinisini lakho. Ubabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisini lakho. Shayela Babu Dokotela njengamanje ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816.